Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Umangaze abaningi umfundi wase Stellenbosch University uBabalo Ndwayana osematheni kulezi insuku okuvele ivideo omunye umfundi ohlanga echamela izinto zakhe ngesonto ekseni. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lani blog na le video. Mangoqala usijoyina leli khasi wamwelekela igama lami usibonga konke wakandwando Mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Ngizocela usilandele ku Instagram @zwide_meet. Umangaze abaningi umfundi wase Stellenbosch University uBabalo Ndwayana osematheni nokuvele ivideo yomfundi webala limhlophe yabafunda naye echamela izinto zakhe kwenye yama-res. Lo mfundi ke uxoxe nabezindaba abeNews 24 waveza ukuthi yize noma ephatheke kabi kodwa uselidlulisile loludaba njengoba uthi sekwanele manje ngendlela lo mfundi omunye abantu abasukumele phezulu ngayo abamhlasela. Uthe uzomxolela noma kunzima. Ubaba wakhe uthe akamvulele icala kodwa uthe cha angeke ngimvulele icala baba, naye ungumfundi futhi ungumuntu uyalenza iphutha. Ngizomxolela futhi sengikudlulisile akwenze kimi. Yize noma kuqale kwaba buhlungana kwangiphazamisa nasemqondweni kodwa ke naye uyabona nje manje ukuthi isimo asamhambeli kahle. Isimphazamise kakhulu lento yokuthi abafundi sebayabhekisha bafuna ubulungiswa. Bafethu ke lezi indaba ethuse abantu abaningi. Ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje ngintathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.